Sekunjalo luve idubazana indoda nendoda iyophiliswa izinqumo zayo akube izinqumo zendoda Friday shuthi ke umsebenzi wakhe uyaphuma ke Friday okuzi 7 if akunjalo ke shuthi ke imina ke mhlawumbe engazwisisi kahle kodwa ke ngiyathemba ukuthi umsebenzi wakhe uzophuma Friday lapha na ke uluve dubazana ube esededela ke inike uhla lengoma uthini lapha uluve uthi wethu kuseyiyo indishwe yamahlabathi nazi izintombi ezilishumi ngaphansi kwegoso uluve dubazana ungabusamosha isikhathi khetha eyakho ukhona umshawuti uzokubizela right zobe ziyishumi kanje nalezi ngoma ke lezi sizobheka ukuthi ihamba kanjani eyokuqala ithi izinqumo zendoda lesibili igcina nci 3 ukuhlupheka kwaphakade featuring Londeka Shangase 4 akashawa 5 umuzi kababa featuring ujikelele 6 isilima featuring Londeka Shangase 7 luphathe kahle number 8 nguye lo featuring Mashelela number 9 ngalimala number 10 isikhebeleshe featuring Sikhumba STS zinjalo ke zi-album kumazingaka ingoma soyiphelela nje kungashoti lutho sibongele lapha uluve dubazana ukuthi azomemezela kusho ukuthi umsebenzi wakhe walonyaka ke usuphothuliwe ingqinamba mhlawumbe nakabhekana nazo ke uyilungisile because abaculi abaningi baba nezingqinamba uma sekumele be-release umsebenzi wabo kodwa ke sibonge ukuthi yena sekunjalo sekulungisile lokho singakhohlwa inkosi amagcokama ithi sekunjalo bafowethu kunethula nazi izinhlelo ze-album ka-2025 zimi kanje zaze zakude insuku madoda 25 November right angikho ke lapha 25 November uzorelease i-back cover i-27 November i-front cover i-29 i-new album before nje i-13 November kuyobe sekune-album entsha inkosi amagcokama uthi okwamanje azibe zithenga amathikiti a-one man show ezingakabi nawo ayeza ama-supporting artist Monday inkosi amagcokama iyamsebenzela le ndaba yama-one man show cause kuba impumelelo kakhulu kuyakhombisa ukuthi yena usomculo semkatsha ubomvu endimeni kamaskandi and isupport uyayithola kahle kakhulu akusibona bonke abantu abangenza into enziwa inkosi amagcokama kukhombisa ukuthi abantu bayisupport kanjani icraft yakhe umsebenzi wakhe nanokuthi bayamhlonipha naye umsebenzi wakhe uyawuhlonipha so i-one man show ngoba nje ekhuluma ngayo lapho it means ihamba kakhulu ngoba unokuyenza ke neshwa ke nangebhadi ke endleleni yakhe ke mayihambela ama-one man show bese kuba nezinkinga ezimvelelayo lapho elahlekelwa amalungu abantu abafana njengomfowabo or abafowabo kuyena uthola ukuthi yena belahlekelwe izimpilo zabo so izona zinto ke ezimbi-ke ezenzakalayo endleleni futhi abasakwazi ukucelebrate naye inkosi amagcokama ama-achievement wakhe njengabantu ade benayo all along but other than that iy'nhlelo zimi kanjalo usememezeleke laphana-ke uSicibi inkosi amagcokama sibonga ithuba izodibana okuzayo luve naye sekunjalo Friday yizo-ke iy'ngoma lezi uhlalazo iy'ngoma njengoba imemezelile isiyodibana okuzayo ngiyabonga isale kahle